Ubona kanjani emhlabeni? Alokho impilo lokho yazi siphila inonsense, yazi inonsense baba. Sisuke uzogulisa thana, sithanda sakho. Right. Isimo sempilo la uyabona le dosanzima. Impilo yenzeni kanti thina sisiphila kahle. Ya wena uphila kahle but mina kimi awuhambi. Angithi mina ngifuna ukusukuma. Nawe nje yabona nje ukuthi ngeke siphela ngayo. Ukhona ugogo omunye ngingalihambisa kuye ngathi. Ungabisitanda sakho. Zanto wathi mina ngiyaphilela nje impilo yami. Yazi iyathelela. Ya kodwa wena uzalombo. Endazi nakubona indlela oswenka ngayo so. Yazi ngazibuza mfowethu yazi. Wena unamfana xa efika endini so. Lami yambona ukuthi hayi lapho sekunamfana everything is okay. Yonke into right. So kuhle vele ntambama sika. Sasa ntambama siyakho. Sihamba sasa lapha lithi sihamba sikhathi bani? Asuka ngo8. 8 ntambama. Hayi 8 ntambama lapha yabesekhona. Ya kodwa these days ngani kule nyanga manje ntambama yabukhanya. Ya kuyakhanya hayi. Ngashara nje hlupheka. Asizigene emphakathi lapha. Hayi asikhathele nje ukuhlupheka. Asigene hlupheka. Makhosi. Hani lo. Yimi makhosi. Yena mzulu. Yena. Kalela ngalapha mzulu. Ngiyangala. Ngokusiza mzukulu wami. Mina ngizobonga amakhosi hayi izinto zami ukuhamba ngendlela. Yebo mzukulu. Hayi lo muntu usayikhipha sibili imali kuphuma yonke. Yikho ngifunayo lokhu mzukulu wami sibili. Yavu. Thatha lokhu mzukulu. Yebo phansi ufaya phansi emqamelo wakho. Lapha. Uya ukuthi uyeqini. Jena. Izinto ziyahamba lami kuphela. Akulungile. Okay. Uhambe kuhle la baphansi yokuvikela. Hayi siyabonga. Lasebenza hayi yes amukhomya semva wena ayisikhoneni wanda kawuba into hey yakwa these people Makhosi. Nanja zukulu. Hayi Sangani lento bami. Makhosi sihluphekile. Khathazekile makhosi. Ngandlela nini? Khuluma ngigogela isize ngani? Khulumani. Mina ngisize ngakho konke ungasiphilisa kahle empilweni. Gogo mina ngifuna ukuba limillionaire. Mina ngifuna umfazi INotho lami ngibe lezimota. Yes. Azukulu. Ngizwile isicelo senu. Come on. Hey. Oh.
Go up. Yes. Wow, Tata. Who's on board? Bye. Yes, makhosi. No. No funny. No. Alonsanelo lula nje. Konzima. Vumani. Siyavuma. Vumani. Makhosi. Siyavuma. Yeza muthi lo. Ilalo. Ilalo. Hayi omunye uhlala ngalo omunye uhlala ngapha. Muthi lo. Tata. Niwo munye ngama. Tata. Tata. Niwo mngani wakho. Hey, kuma. Hey, utenje imiko. Akusebenza. Kathesi. Yebo makhosi. Uthi uyamngena esandleni senu. Makhosi. Ningasathatha bafana. Uthi kwakuthi Manje uphile kanjani singela bafana? thula wena, ngikusandla wena. Makhosi. Angaqedi ukhulu. Stop. Muthi lo, wathatha. Afika. Phakathi kwamanzi. Geze ngawo. Umethalenda lapha. Yonke imali yakulathi. Makhosi. Sakube sikhwameni sakho. Mutwana ngiko. Wena. Mfazi wami. Hayi mina lo gathi. Makhosi thatha into zakho lezi. Thatha into zakho makhosi. Hayi mina ngikwanisi lo. Ubizobani lapha emzini wami? Hayi bengithi uzofuna isipho. Ubizobani? Bengithi uzofuna isipho. Thatha makhosi into zakho. Hayi. Thatha. Mina bafu. Hayi mfazi wami. Hayi ngikona jaye. Hayi ngeke. Ngeke shewe. Makhosi thatha into zakho. Bafu. Uma usala wena sala mina. Thatha into zikagogo lo mina hayi. Sengihamba. Hayi sala makhosi. Bafo mangiqedise mina lapha. Hayi sala makhosi wakho lo. Hamba ukhuza umngani wakho. Ngitheka yini? Sengihamba makhosi. Sengihamba makhosi. Hayi makhosi haya. Ningathathi mina. Hayi makhosi haya. Angeke. God. These people they are very stupid. They're very stupid. So they think they come to my own place. To ask me for help, and then I'm telling them what to do. Now they tell me nonsense. Hey! They will not succeed their life. I said they will not succeed that one will die with the stomach thing. And then the follower, he will die with the headache. I command to these two boys, they came here. Now sickness must follow them.
Alokana ngusatani lokana ngazi. Kodwa intaka uNkulunkulu yazikhipha unyanga lo ikhanda lami yazi. Prophet ekhaya izinto azenza lo. Hayi wena ungcono wena. Prophet. Muntu wenkosi. Siza. Hayi siza muntu kaMlimo. Siza muntu. Hayi lapha siyafa lapha. Hayi. Oh my soul. You respected me for century, never ever could totally ever come back to you. Baba usemprofit ikhanda liyakuphela. Right, improfit uzambulalisa ngekhanda. Right, bafana baba. Yasinta. Amen. Prophet, nilibona nihluphekile kakhulu. Amen, prophet. Amen. Amen. Bese ngibona ngithatha isinqumo esinzima bafana baba. Amen. Usiya enyangeni. Amen. Enyangeni lapho elifike khona. Bese usitha umoya. Amen. Yangizwa? Amen. Bese usitha umoya. Ngithethe isithathe esinzima. Amen. Amen. Kusamele ukuthi liyehlaba. Okunzima lisinamana ngosevela. Amen. That's nonsense. Guy, I'm Siza muntu kaMlimo. Kusamele lihlaje bafana baba. Kusamele lihlaje. Siza ikhanda liyangibulala. Isindise. Kathi ngivele ngithunya ngale khona la. Hambana bani khona. Sukuma. Hambana bani khona. Ngizondethela inkinga la. Hey, abantu ngiyabasiza nampo sebebaleka. Ngisebekhathaza umuthi wawabi bona ngiyazi. Hayi, ikhambe yoke imoya emibi. Abafana bazandethela okunye.